are just a few, not too much, so I'm going to read them in Zulu first, and then I will summarize or speak them in English too. Ulimi yake edlule, Chumayelo edumile, yashumayelwe empimbini lapho kwakuxoshwa khona abadikoni ababili. Umshumayeli wamangaze wonke umuntu ukubuza umbuzo ongajwayelekile. Wabuza labo ababezoxoshwa lo mbuzo, ngabe nibuthakathaka ngokwanele yini ukuthi ninqotshwe? Empeleni wonke umuntu wayelindele ukuba abuze umbuzo ongaphikisana nalona, othi ingabe babeqinile futhi bekulungele yini ukuqiniswa. Iphuzu umshumayeli ayefuna ukulenza kwakungukuthi umuntu obuthaka ozomema inkosi empilweni yakhe bese ecela usizo lwayo. Izibusiso zevangeli zithi babusisiwe labo abasaziyo isidingo sabo sikaNkulunkulu. Manje kukhona umbuzo okhethekile engifuna ukuwubuza nina enizoqiniswa namhlanje. Ngabe nihlanya okwanele ukuba niqiniswe? Yebo, ningangibeke nizibuze ukuthi ingabe akumina yini ohlanyayo. Isanibuza, ngabe nihlanya kokwanele yini ukuba nivulele umoya oxwebileyo izinhliziyo zenu? Make ngichaze ukuthi yini lena engifuna ukuyigcizelela lapha. Mhlawumbe ngingaqala ngokuthi ngibeke abachwebileyo ababili bebandla, omunye umvikeli wethu lapha kusifunda bishophi sethu saseDundee, uSt Francis wase-Assisi, omunye uSt Josephine Bakita, umkhosi wakhe ebandleni wagujwa mhla ka-8 enyangeni edlule. Ngicabanga ukuthi singasho ukuthi babehlanya obabili laba abachwebileyo. Thathu uFrancis wakhetha ukuhlukana nempilo yakhe ephezulu kanye namandla njengendodana kasomabhizinisi, wahlukana nawo wonke amalungelo omcebo kababa wakhe. Wakhetha ukuba ngocelayo konke lokhu kwakungenxa yalokho ayekuthole kuJesu Kristu kanye nasevangelini. uSt Josephine Bakita wayevela engxenyeni esentshonalanga yeSudan. Ngenkathi eyintombazane encane wathunjwa wadayiswa njengesiqile eKhartoum, inhloko-dolobha yaseSudan. Wahlukunyezwa, kodwa ngenxa yalokhu wamazi uJesu Kristu. Wake washo wathi akanankinga noma kungaphinda kumenzekele lokhu kuhlupheka, ngoba ngakho wathola uJesu Kristu. Ukubeka ngolimi lweBhayibheli wayese utholile umcebo wenani eliphezulu noma usetholile umcebo emsimini. Ngabe wayengahlanyi yini ukube azi athi wayekulungele ukuba ahlupheke futhi? Bobabili uFrancis noJosephine babengabantu ababecwele umoya oxwebileyo, lokhu kwazishintsha izimpilo zabo emhlabeni. Njengoba singasho ngesingisi, they'd lost the plot, ukusho ukuthi babengasaqondi ukuthi kwenzekalani. Lokhu kusho ukuthi base behlanya. Uma ngabe sibeke imfundiso kaJesu, akumangalisi ukuthi labo ababephila ngesikhathi sakhe noma ezinye izihlobo zakhe babecabanga ukuthi naye uyahlanya. Sengike ngasibeka esokuqala sezibusiso eziyisishiyagalombili, intshumayelo enkulu yasentabeni njengoba yaziwa. Evangelini siyezwa uJesu ekhuluma kanjena
nijabulile nina enimpofu, nijabulile nina enilambile, nijabulile nina enikhalayo. Jabulani lapho abantu benizonda, benixosha, benihlukumeza, benibolisa igama lenu, benibiza ngesigebengu. UJesu uyaphenduka uthi, wo kinina enicebile. Aphinde athi, wo kinina eninakho konke enikudinga manje. Futhi, wo kinina enihlekayo manje. Kwenzakalani lapha? Kinesiqiniseko sokuthi kungashiwo ukuthi uJesu uqobo lwakhe naye wayehlanya. Umunye wabaqwebileyo abakhulu bange-14th century uCatherine waseSiena oqwebileyo wake wathi ngolimi lwakubo uNkulunkulu wayeyiphatha diamore, okungahumushwa ngokuthi uNkulunkulu usithanda thina bantu ngendlela ekhombisa ukuhlanya. Kuyaye kushiwo ukuthi abantu abathandanayo bayahlanya. Kuyaye kushiwo futhi ukuthi abantu abathandanayo benze izinto ezinokuhlanya. Kuyashiwo ukuthi uthando lusenza njalo. Mhlawumbe lapha sesiyawuqonda umbuzo wami wasekuqaleni. Ngabe nihlanya ngokwanele, ngoba ukungaba ngcono, ungabe nisothandweni ngokuhlanya okwanele, ukuba nivule izinhliziyo nezimpilo zenu kumoya ogcwebileyo. Manje ngaphambi kokuthi omunye wethu aphendule, angeke ngasho ukuthi ngimthanda ngendlela enokuhlanya uNkulunkulu, ngakho-ke lokhu kuyangikhipha mina. Ngaphambi kokuthi siphethe ngaleyo ndlela, kumele siqonde ukuthi ukuvula izinhliziyo zethu othandweni lukaNkulunkulu ngaleyo ndlela simema umoya ogcwebileyo ezimpilweni zethu. Khumbulani ukuthi uPawulos ogcwebileyo yasitshela ukuthi singamathempele kamoya ogcwebileyo. Kubalulekile ukwazi lokhu njengenqubo eqhubekayo. Asiyiqedi inqubo yokuvulela uNkulunkulu izinhliziyo zethu. Lapha ngizothanda ukukhuluma ngezindlela zokuphila noma izindlela zokuziphatha ezisisizayo ukuba sivuleleke umoya ogcwebileyo. Ngizokhuluma ngezinto ezine ezibalulekile. uJohn Mary Vianney ogcwebileyo wake wathi, umkhuleko wandisa inhliziyo. Singasho ngako-ke sithi umkhuleko wandisa ukuvuleleka kwethu kumoya ogcwebileyo. Ziningi izindlela zokukhuleka, kepha mhlawumbe ephakathi kunazo zonke ukuma buthule obuthile. Umhlabeleli uthi, thula wazi ukuthi nginguNkulunkulu. Emhlabeni wethu omatasa nonomsindo, lokhu kuthula kuyabaluleka. Okwesibili, ukufunda iBhayibheli lakho. Eminyakeni embalwa edlule ngamenywe ukuba ngilandele uhlelo olwaluchaza ukuthi kumele ulifunde lonke iBhayibheli ngonyaka owodwa. Angeke nganiqhuzela kokwanele ukuba nizibophezele kulokhu kuphila. Emva kwako konke sithi iBhayibheli yizwi likaNkulunkulu. uJerome ogcwebileyo omkhulu wodumo wathi, ukungayazi imibhalo kufana nokungamazi uJesu Kristu. MaKristo akholelwa ukuthi uNkulunkulu ufike kithi ngendlela ekhethekile ngezwi lakhe. Okwesithathu, njengoba singamakatholika angamaKristu, siyafundiswa ukuthi izwi likaNkulunkulu lihambisana nesakramenti lasiLatini. Ngesidlo sokuqina
Genkathi uJesu emise isakramenti laseLatini washo wathi, yenzani lokhu nenzele ukungikhumbula. Ngiyaphinda ngithi, ikakhulukazi kithi thina makatolika, siyakholelwa ekutheni uJesu Kristu ukhona ngokweqiniso esakramenteni laseLatini. Okwesine, sekuyinto engijwayele ukuyenza ukuba nginike lokho naloyo oqiniswayo iphakethe le-rosary elineminwe yesikhombisa. Ilibiza ngokuthi yi-Respect Rosary, ngoba igama elithi respect linezinhlamvu eyesikhombisa. Uhlamvu lunombala walo lukhuluma ngesilunga esithile futhi lumayelana namasakramenti ayesikhombisa. Siyamenywa ukuba sicabange ngalezi nhlamvu ngezinsuku eziyisikhombisa evikini. I-Rosary lingumkhuleko omuhle ukubeka ngendlela elula lokhu. I-Rosary liyasibiza lisisusa emhlabeni onomsindo lisilethe ekuthuleni lapho sizohlala khona nomama kaJesu. Siyakwazi okwenzeke ngePentecost kwakusekukhulekeni noMaria lapho umoya oqwebileyo wehlela kubapostoli ababethukile. Ngiyethemba ukuthi ukusebenzisa lezi ndlela ezine kuzonenza ukuba nivule izinhliziyo zenu, imiqondo yenu kanye nezimpilo zenu umoya oqwebileyo. Kodwa make ngibuyele embuzweni wami wokuqala, mhlawumbe make nginixwayise, uma niphila lezi ndlela ezine nizohlanya kakhulu. Kungenzeke ukuthi abantu benibuke ngendlela abebebuka ngayo uFrancis waseSisi oqwebileyo. Enye yezindlela ezidumile namhlanje zokubuza ukuthi umuntu uyahlanya yini, ukubuza ukuthi has he lost his marbles, we say in English. Uma ngabe waziwa njengomuntu womkhuleko, ungumuntu othanda ukufunda iBhayibheli lakhe, ungumuntu ofuna ukuya emiseni ngenkathi wonke umuntu eya kwezinye izindawo, ungumuntu owaziwayo ukuthi uthandaza iRosary. Abantu bazoqala bebuzane ngawe, bemangele ukuthi ingabe usuyahlanya yini. Leyo ndlela yokuphila izoletha ukuba wedwana, ukuhluka okuthile empilweni yakho. Lokho akulula, sonke sifuna ukuba yingxenye yeqembu, sonke sifuna ukuduma, sisekwe futhi sidumiswe yilabo esinabo eqembini. Yilapho ke ibandla lifike ezimpilweni zethu futhi libaluleka. Ibandla akusiko nje ukuhlanganyela kwamaKristu. uPaulus oqwebileyo yasitshela ukuthi ibandla ngumzimba kaJesu, uqobo lwakhe. uJesu yasitshela ukuthi lapho ababili noma ngaphezulu behlangene egameni lakhe, naye khona lapho. Inkathi sizama kakhulu ukulandela uJesu Kristu, siya ngokuhlanya umphakathi awube usasifuna, futhi ilapho ke sidinga khona ukuhlanganyela nabazalwane bethu abangamaKristu. Ngiyacabanga ukuthi uma ngabe ngihlanya, ngizothokozela ukuhlala nabanye abantu abahlanyayo. uJesu wake wathi kubafundi bakhe, yenzani ikhaya lenu kimi njengoba nami ngenze ikhaya lami kini. Singakubeka kalula lokho sithi, yenzani ikhaya lenu ebandleni, ibandla lizoba yikhaya kini. uPapa Francis wamisa lonyaka njenge-Jubilee year ebandleni. Igama Jubilee lisuka egameni lesiHeberu elithi Yobel, elisho uphondo
lwenqama. Abantu bakaNkulunkulu babesebenzisa uphondo ukubizela abantu bakaNkulunkulu emthandazweni. eTestamenteni elidala lo nyaka wawumiswe njalo emva kweminyaka engu-50. eTestamenteni Elisha sesijwayele unyaka weJubili njalo eminyakeni engu-25. Unyakeni weJubili siyamenywa ukuba siphile ngendlela ekhethekile. Yanimema ukuba nifunde ngalokhu emva kwako konke niqiniswa ngeJubili. Konke kumayelana nonyaka ohlukile wesihawu kanye nokuqholo, ukuphilisa kanye nokuqala kabusha. Singathi umoya oqwebileyo eniwunikwa kulo nyaka weJubili unganenza nibe nesihawu kanye nokuphila okumangalisayo. Kulo nyaka weJubili ka-2025 uPapa Francis uyasimema ukuba sizibone njengabasohambeni lwethemba. Singathi lokhu uchazwa kungaba uphawu lwabasha besilisa nabesimame abaqiniswa kulo nyaka weJubili. Omunye wabaqwebileyo omkhulu uJohn Henry Newman oqwebileyo wayethi sikhuluma kakhulu ngokholo kanye nothando, kepha asikhulumi ngokwanele ngethemba. Paulus oqwebileyo ebalela amaKristu edolobha lase-Corinth eGreece washo la mazwi ajabulisayo: lokho iso elingakubonanga nendlebe engakuzwanga okungavelanga enhliziyweni yomuntu, uNkulunkulu akulungisela abamthandayo. Umkhuleko wami yilona, singathi ningamukela umoya oqwebileyo, singathi ningahlanya ngothando kanye nangethemba. Maybe it was longer than I thought. But I'll make it short in some English.